Dlamini, yazi ukuthi kune-app ekwazi ukubalela umulelo ebusuku ukuthi usuza kangakanani? Yini engenza umuntu afuna ukubala amanyala? Mina I think ngasiyezi. Khona uzokwazi ukubona ukuthi ikona kuphi ukudla okungahambiselani nawe. Yabo nje uzobona, mudla ichicken usuza ka-3, mudla amaqanda usuza ka-10. Lapho usuyabona ukuthi hayi, futhi kumele nginciphise ngabe emaqandeni ukuze ngingasuzi kakhulu. Hayo? Ngiyacela. Awume ngale rubbish talk. Please. Dlamini, siyaguga. Ikakhulukazi wena. Uyabona le app lena izokusiza ukuthi ukwazi ukumonitha imisuzo yakho. Uzothi mase ubona ukuthi imisuzo yakho isi-above normal, uthenge idiaper. Uyabona amahe uma ungasukula eduze kwami njengamanje. Nale rubbish talk yakho. Nasi, ukubonisa amabele enyoko yazo? No. Mana Dlamini. Dlamini, sengikwaze 10 years and bengiqala nqa kuzusuzu lele. And bekumsuzo strange. Uthe fafa. And Dlamini, inyoka inawo amabele. Hayi, mhlawumbe ngikuyeke kancane. I'm sure lento yintsha kuwena. I'm sure nawe ubungazinokwazi ukuthi uyasuza. Yes. Engacabanga ukuthi ngiyokhumbula ejele. Hey, speaking of ejele, Dlamini, ubungifonela every week. Ifoni ubuyisathapi? Ngithatha ngaphakathi. Ngaphakathi kwani Dlamini? Wemayo. Umbuzo umuntu longibuza wona. No. Ukuthi kunenye ingoma engiyizwile ethi nale fone engikufonela ngayo naye itholakale kanzima iphume inqenza amadoda wozameli wami. Ngiyabona ungikhona. Nathi. Ayitholakale kanzima iphume inqenza amadoda wozameli wami. Uyanye. Mhlambe i-download wena le app. Bese uyasukela eduze kwami. Futheka. Yes. Sisi, kahle ngempilo. Yini manje? Akhona manje la.